uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu khona kule ndawo. Hallelujah. Hallelujah. Siyazizwa izigi zakhe ukuthi usekhona uyizokwazi. Hallelujah. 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 Ngoba indaba enkulu ukuthi masisekhona uma sihlangene. Hallelujah. Sibuze ubukhona bakhe. Ngoba uthi yena ngeke abahlanganise abantu yena ngeke abekhona. Uma sekhona futhi uyakhuluma. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Siyabonga ke bazalwane lo omelana ugogo Moepya. Hallelujah. Ugogo Moepya ozalwa kwaNtuli. Hallelujah. Ogama lakhe owanikezwa ugogo wakhe wathi igama lami enganikezwa ugogo uThembi Nkosi. Hallelujah. Hallelujah. Manje ngime phambi kwenu ngiuThembi Nkosi. Ngoba igama lomuntu liyamlandela. Hallelujah. Pastor Dave wake watshintsha igama lomunye umzalwane. Isibongo sakhe kuMpofana. Wathi ngicela ukuthi ungasazibiza ukuthi unguMpofana ngoba legama lithi Mpofana lisho ukuhlupheka. Wathi tshintshe ulipronounce ngenye indlela. Walibiza lo mzalwane sekethi Mpofana. Angazange sathi Mpofana. Wathi Mpofana. Nayizwa bazalwane. Hallelujah. Manje ngime phambi kwenu ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibingelele umfundisi wami ngishilo izolo ngithi umuntu igama uyazenzela. Hallelujah. Hallelujah. Igama lakho yilento oyiyo. Yona ezokunikeza igama. Manje indaba ebuhlungu ukuthi laba sebeboshiwe iboshwa masombize ngokuthi wena siboshwa uyakwata kanti igama lakhe asenzele yena. Hallelujah. Uma sekebizwa ngalo abese uyakwata. Hallelujah. So ke siyambonga kakhulu uPastor Dave kanye neprotocol observed yonke abafundisi asebenza nabo egameni laka Jesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah. Ngibone amadoda izolo. Ngabona amakhosikazi, ngabona bomakoti, ngabona insizwa. Hallelujah. Umoya wami wathokoza. Ngathi Jehova ngiyabonga ukuthi amandla omuntu awazi. Noma abantu basebeshile sebesayinile bathi it's over ngempilo yakho, but it is not over until God says it's over. Hallelujah. Let's praise God. So ke siyabonga kakhulu umtshelile uPastor Dave wathi kahle kahle yena kafunanga ukuthi ngabe mhlambe waqala ibandla kodwa manje waphushwa. Hallelujah. Waphushwa ubona abantwana bakaNkulunkulu behlupheka. Wathi angeke ngibashiye. Wabona ukuthi makahlale enze umsebenzi. Hallelujah. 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 Hayi ke ngisebenzile nayo le ndoda ithobekile ilalela isebenza hard worker ebandleni. Hallelujah. Noma abantu sebemtshela ukuthi uxotshiwe mosiwena. Uxotshiwe futhi uyamdlula lo mabishop wakho.
waphuma uyokala wathi no ngibizele ukuseva. Hallelujah. Ngoba yazi kuhle ukulazi ofisi lakho le protocol nje kufanele siyazi. Halo ngasuku ujampe abantu bathule siphiwe bese uyajampa ngoba phambili uzochayisa. Ungalalela abantu kodwa kuhle ukulalela uNkulunkulu. Hallelujah. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi namhlanje uma ngibona ibandla ligcwele ngale ndlela umoya wami uyathokoza ngoba nami nginesabelo. Hallelujah. Hallelujah. Manje ngifuna ukusho ukuthi kuyakhulekwa ke lapha eprayer tower sengishilo ukuthi igama engalinikwa ugogo wami wathi nguThembi Nkosi. Manje ngesindebele balibiza ngoba ngindebele bathi nguThembi Nkosi. Kusho ukuthi umuntu othembe inkosi. Ngibingelela umpostoli umama uMloto umakhelwane wami. Ngicela nimshayeleni izandla. Umakhelwane wami Omkhuleko wethu waqala yena uyi opposite yami, praise God. Usekhoneni nami ngisekhoneni ngingapha yena ungale, praise God. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane ngizothula ubufakazi angilethanga into eyiningi ngoba lithi izwe Nkosi banqoba nangezi lokufakaza. Ngizofakaza manje umthandazo. Hallelujah. Umpostoli Mloto ube nebandla lakhe. Uma enebandla lakhe umyeni wakhe usenkosini. Kodwa ngokuthi sifaka ithende njalo ekseni awuzwe lokuhlabelela ohlabelela yena fanele aphume aye kweyakhe inkonzo yakho la khonza khona kukude kakhulu. Fanele ahambe ngemoto. So kwathola ukuthi imoto njalo ngamaSunday iyaphuka. Njalo ngamaSunday imoto yakhe iyaphuka. uNkulunkulu wakhuluma naye wathi hayi ngicela ukuthi ungene la. Jump istrada ujampele lapha. Cela sikushayele izandla. Usileke ebandleni lami weza nabazalwane bakhe. Wathi mama sizosubmita under this anointing. So ngibonga kakhulu uNkulunkulu. Hallelujah. Akugcinanga ke lapho kubo makhelwane wami izolo nje babengikhona from ekhoneni ukuyoshaya ekhoneni bangabazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba le into oyiyo kufanele ungazifihli into oyiyo ebantwini. Kakhulu vele iqala komakhelwane. Yaqala komakhelwane ngoba sathi masifika kule ndawo sisesengabomakoti amadoda agijimisa abomakoti bagijima ngamapitikoti ebusuku. Wathi uJehova qala inkonzo yomthandazo ukuthi labantu beze emthandazweni kube khona izinto ezizodilika emthandazweni ngoba umoya wenyanga unomoya wabaprofiti angeke wabasiza. Saqala umthandazo kwalunga amakhaya. So ngiyabonga uNkulunkulu. Kwadilika zonke izinto. Hallelujah. Abakade kuyizangoma khona lapha baletha imithwalo yabo sachisa bathi bona bamukela uNkulunkulu. Bakhala abantwana kulesangoma la besiyochisa khona. Lo mntwana wakhala wathi hey mama Moepya mani izothi umama makangene kule nto yenu siyodlani. Ngoba phela besidla ngalobungoma bakamama. Lo mama wathi hey sengikhethile angisajikele emuva. Sengikhethile lo Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Our life is about choices. Hallelujah. And decision. What is sengiqedile ngishaya step angisabuyele emuva masichisa ikhwama zami. Ngambona uJehova echisa sichisa ikhwama. Hallelujah. Bephenduka abantu. Ngiyabonga uNkulunkulu ngomthandazo. Hallelujah. Number 2 umakoti wasekhaya ekhaya besu 11. Mina ngiyi-second born yakaNtuli, i-first born yakaNtuli umyeni wakhe. Manje lo makoti lona wangena emshadweni ngokulalela uNkulunkulu. Ngiyayizwa bazalwane.
wangena ngoba ezwe uNkulunkulu. Wathi yena noma athi yena akangeni. Nabantu sebemtshelile ngoba abantu bayakhuluma. Bathi hayi akakufanelanga. Kodwa uthe makayedwa uNkulunkulu wakhuluma. Wathi nguye yena lo. Wangena emshadweni. Hallelujah. Unokuthula ngendlela emangalisayo. Usibiza wami ngisebenze naye nakuPastor Dave. Hallelujah. Bezibusiso enkonzweni. Bakhuluma abantu bathi ihloba ngeke zikhona ukuthi zihlalisane. Bazoxabana kodwa zange zixabane. Besithi noma idust isithela sivuke sithintithe siphinde futhi siqhubeke. Siyabonga uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. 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 Manje ke bazalwane mina ngiphethe ubufakazi angiphathanga into eningi. Praise God. Hallelujah. Ngiphethe amandla omthandazo. Hallelujah. Ngiphethe amandla omthandazo izimangaliso zamandla omthandazo. Hallelujah. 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 Baswini solo befakaza abantwana bakaNkulunkulu befakaza ngeimanga bafakaza ngokuthi badlulephi. Hallelujah. Hallelujah. Ngabonga uJehova ngoba khona laba bebekhona emthandazweni ngabona bethinteka bathi kanti lo Jehova unjani na. Lapha kuLuka bazalwane ngizokhulumela phezu kwayo. Uyingcwele baba chapter 22 bazalwane. Yesu Jehova alibekile ukuthi ngifakaze ngalo, ngifakazele abazalwane ngalo. Hallelujah. Luka chapter 22 from verse 31. Luka 22 from verse 31. Heading 31, yes. Heading yakhona ithi uSimon Peter uyaxwayiswa. Bese lithi la ku-31, Simoni, Simoni, bhekani uSathane unifunile ukuba anihlunge njengokolweni. Kepha mina ngikuxisele ukuba ukukholwa kwakho kungapheli. Wena ke nxa usuphendukile uqinise abafowenu. Number 33 ithi wathi kuye, Nkosi ngilungele ukuya nawe ngasetilongweni nasekufeni. 34 wayesethi ngiyakutshela Petro, iqhude lingakakhali namhlanje ungakangiphiki kathathu ukuthi awungazi. Father, we thank you for your word. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And then elinye verse engizokhulumela phezu kwalo la kuZenzo bazalwane chapter 12. Angisenolifunda lonke, ngizofunda just iverse 1 bese ngiyasummarize bese ngihlala phansi. Hallelujah. Izenzo chapter 12. Hallelujah. Ethi lana ukuzinyelwa kwebandla nokubulawa kukaJakobo nokuboshwa nokukhululwa kukaPetro. Number 1. Ngaleso sikhathi uHerod inkosi
welula isandla ukuba ahluphe abathile bebandla. Hallelujah. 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 Ivesi esifundile uJesu uthi uPetro, ngoba siyamazi uPetro ukuthi wayengumuntu onjani. Praise God. Kwakunala agijima khona gijime abese uyema endleleni athi, by the way, uma umlandela lo Jesu ukutholakala. Hallelujah. Hallelujah. Halathi bheka sishiye konke kanti yini le ngaka etholakala kulo Jesu. Hallelujah. Praise God. Wathiwa akekho umuntu odele konke ongayi ukwamukeliswa. Hallelujah. Umbuso ozayo manje lana uNkulunkulu usho kanjalo kuPeter, uthi Peter, bhekani uSathane unifunile ukuba anihlunge. Hallelujah. Kepha mina nginguJesu benginikhulekela niseselapho enhluphekweni ukuba ukholwa kwenu kungapheli, noma uphakathi enhluphekweni kodwa ukholwa kwakho kungapheli. Ngoba iwari yakaJesu esesekhona ukuthi manje fike emhlabeni kasi kuba ukholwa uzokuthola na. Ngenxa yezinto, ngenxa yobude bendlela abanye namhlanje sebajikile babuyele emuva. Hallelujah. uJehova kathandi ngabantu abahlehlela nyovalo. Hallelujah. Uthi nginikhulekele ukuba ukholwa kwenu kungapheli. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba akuhlalo enhluphekweni, uyangena uphume. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Wathi ke uma sowuphumile Peter, uhambe uyoqinisa abafowenu. Ngoba there's no gain without a pain. There's no testimony without a test. Hallelujah. Hallelujah. Uma uhamba lapho uyoduduza emndenini oshonelwe. Uma mina njengoba ngashonelwa umyeni wami, ngashonelwa umntanami. Hallelujah. Uma ngifika ngiduduza bangizwa ngcono ngoba lento ngidlule kuyo. Hallelujah. Mangithi mama Dudu kuyahambeka noma ubaba bangasekho, kuyahlaleka noma abantwana bangasekho, bangizwa kabini ngoba nami ngidlulile. Hallelujah. Manje ngiyabaqinisa kanjalo abafowethu ngento nami endlule kuzo. Hallelujah. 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 uJesu wayazi ukuthi uPeter kuzofika isikhathi. Hallelujah. Ngoba abantu mawusenhluphekweni, abantu bathanda uma izinto zihamba kahle, uma izinto seyibheda, abantu abafuni nokubizwa nokuthi hey mina ngikhonza kaMama Moepya, kaMama Bishop Moepya. Bathi noma bekhuluma athi umuntu hayi mina futhi ngangivakashile lapha. Bengazikelanga ngoba phela sesekunenkinga. Hallelujah. uJesu uthi Peter, ikhuda lingakakhali kathathu uzabe songiphikile. Uthe uJesu seka isiphambanweni sekahamba yobethelwa. Hallelujah. Waqala uPeter wabuyela emuva wamlandela uJesu, kepha sekamlandele kude ngoba kukhona ukuthi umlandele kodwa umlandele sewuhamba kude. So donsi inyawo sowuphushwa nangewipha ukuthi hamba enkonzweni ungasazweli. Hallelujah. Hallelujah. Manje ngidla ngizomtshela amandla omthandazo. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi umthandazo unamandla. Umthandazo unamandla. Umthandazo unamandla. Hallelujah. Hallelujah. Ngelinye ilanga ngangihleli ekhaya bafika abazalwane bezokhuleka bathi Moepya sithunyelwe uJehova
uthi size sizokhuleka manje ngalalela ukuthi bathini ngezwe bechitha bathi mabasibopha yonke imoya yokufa imoya kaSathane baze bahamba baya naseshopho bathi masambise ishopho safika eshopho nakhona bachitha labo labazalwane labo mama bathi sibopha yonke imoya ngathula futhi ngayithatha very light. Hallelujah. Kanti the very same night bazalwane ngizohlaselwa afika amarobharesi enobaba engekho nginabantwana bangithi ngivala ishopho bafika botsotsi bephethe ibha ngizotshela ngamandla okuthandaza ukuthi it's not a waste of time ukuthandaza noma ngabe abanye nathi akuzweni emthandazweni abantu bathanda amavesi bakhuluma amavesi bangahlala emthandazweni. Hallelujah. Kanti lethi ihamba ne-anointing eyomthandazo uthi noma ulikhipha bese liba nesisindo bafika labo tsotsi bazalwane azange bafuna into eyiningi bathi nje nabafika sakhala isibhamu ngapha ngiya expecta indodakazi yami abazalwane bebekhona izolo bayibonile umathapelo ngi-expecta yena sekusele 3 weeks ukuthi ngimdelive abodokotha basho kanjalo ngizochaza amandla omthandazo bafika ngadutshulwa sakhala isibhamu ngivala ishopho sakhala isibhamu sakhala ngapha sakhala nangapha and besithi masikhala ithi Jesus bebiza igama likaJesu. Hallelujah. Sithi masikhala ngapha ithi Jesus. Hallelujah. Ngabona singangithintanga. Hallelujah. Ngabuza umfana wami ngathi mina bebaphethe isibhamu noma bekuyitoilet wathi mama kanti umlilo awubonanga na bekuyisibhamu kodwa amandla omthandazo uma uthandaza uNkulunkulu uyaprotect wenza protection eyakho hayi wena kuphela kodwa nabantwana bakho. Ngadutshulwa abazalwane ngadutshulwa nge7 bullets kodwa azange zingithinte Hallelujah. Kwaduma la ngihlala khona ama-business women beza kimi bathi wenze ngani ngathi khona inyanga enkulu ogama lakhe kuJesu. Hallelujah. Ngithema ngithi sign beyikhona ku-maternity bengigcokile sahlula nje sashiya imbobo kodwa mina zange singithinte. Ngizolitshela amandla okuthandaza ukuthi noma bokade ungathandazi kodwa ungaqala bese uyathandaza. Hallelujah. Hallelujah. Baba baningi abantu bathi Moepya siyamfuna lo Jesu wakho okusindise ibhamini esinjena bengamelanga ukuthi wena ngabe uyaphila bekumele ngabe wena ufile the way lesibhamu besikhala ngakho. So ngiyambonga uNkulunkulu akugcinanga lapho ke. Hallelujah. Le engifunde manje Izenzo chapter 12. Hallelujah. uHerod uhlupha amakhono. Hallelujah. And manje into engimangazayo akuhlushwa wonke umuntu kodwa uthi hluphani abathile. Hallelujah. Ngoba sometimes mawuvelelwa inkinga abantu bayabuza ukuthi how Moepya nithandaza kangaka inkinga zami. Ngiyabatshela ngithi yes thina vele masizimela inkinga ukuthi masibe khona ngoba siyazi ukuthi ubani osithwalelayo. Longa ukuthi sithwala ubani abantu bayagula baphethwe ama high blood namhlanje. Hallelujah. Nama stress ngenxa ukuthi bayayithwala
yena kodwa thina siyabonga sinomthwaleli uthi lethani konke. Hallelujah. Nina lonke lisindwayo uthi izani izoniphumuza. Hallelujah. Manje la kunencwadi esifundile uthi kwakhe kufuneka abathize. Mayikhuluma ngabathize ithi laba abayingozi embusweni kaNkulunkulu. Akuhlushwa noma ubani. Yazi ukuthi uma uhlushwa yazi ukuthi ungothini. Hallelujah. Hallelujah. Uma uvelelwa inkinga zazi ukuthi wena ungothile. You are not ordinary. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Nihluphe labo abathile. Hey bazalwane, ufakazi kuningi. Amen. Umfana banjwe. Umfana wami banjwe. Siphila emhlabeni bazalwane. Angeke sifihle ukuthi izinto azenzeke sipapatlele. Sipapatlele sishaye ngathi izinto ilungile, izinto singalunganga. Hallelujah. Abosha umfana, makabosha umfana, masifike ekhotho bathi no bail. Silibele sibuyela kuthiwa no bail. Hallelujah. Ngoba nginendawo yami yokuthandaza. Hallelujah. Ngaye egumbini lami ngayokhuleka. Ngathi baba lo mntwana makaphume. Abantwana bethu ngiyazi sibathuma ngisho. Angithi kodwa siyabathanda. Noma ngabe babona kangakanani singabazali sibazela ngisho bomama. Hallelujah. And futhi asambi nabo. Hallelujah. Ngathi ngithandaza silibele siya ekhotho bangafuni ibheli. Siye ekhotho bangafuni ibheli. Ngathi ngithandaza kwafika inyoni phezu kweli room engithandazela kuyo. Inyoni yacula. Amandla omthandazo. Yacula le nyoni. Igama lomntanami uLakhi. Hallelujah. Yathi le nyoni phezu kwendlu. Lucky pool. Lucky pool. Lucky pool. Lucky pool. Lucky pool. Ngagijima ngayotshela ubaba. Ngathi mina nayi inyoni la kukhuleka khona ithulaga kaphuma. Wathi ubaba hayi sowusangene akho nyoni engakhuluma. Ngathi isho njalo. Ngathi inyoni isho njalo. Yithi laga kaphuma. Hallelujah. Saye ekhotho. Masifike ekhotho. La ngihleli khona esitulweni la ngihleli khona ekhotho. Yafika futhi le nyoni. Yathi ngithi lucky phuma. Lucky phuma. Hayi waphumula. Hallelujah. Hallelujah. Wonke umuntu unengilosi yakhe. Ena ingilosi yakho yiyo ekulwelayo. Hallelujah. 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 Hey bazalwane ufakazi bami uningi angeke ngiqede. Hallelujah. Hallelujah. uJehova ngimbonile. uJehova ngimbonile empilweni yami. Hallelujah. Hallelujah. Angiswanga ngobethu kodwa ngimbone koyami impilo. Our God is faithful and is able. Hallelujah. Uma ethi uJehova asikho isikhali esiyokwenzela wena, esiyololelwa wena, esiyophumelela kunjalo bazalwane. Manje ngiyabatshela bandleni ngithi uSathana nginankinga naye. Makayikali izinto kodwa makazi ukuthi angeke kugcine kuzogcina uNkulunkulu wami. Hallelujah. Ngoba mina ngingowecebo kaJehova. Hallelujah. Yena makaqale angali kodwa makazi ukuthi angeke kugcine yena. Hallelujah. Manje angisenawari noma ngabe kwenzakalani ngiyethi Sathana yazi ukuthi okay soqalile uyazi vele uNkulunkulu wami ukuthi kuzogcina yena. Hallelujah. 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 Praise God. Ungabi nenkinga ngoba
bona yezabehlela lezi zinto base basho ukuthi wenze njani akuvume izono. Hallelujah. Kodwa uJob asanamthuka uJehova wathi ngephambi ngiyamazi umhlengi wami oyokuma nami nesethulini nalapho isikhumba sami sesishwabeleke ngiyamazi. Hallelujah. Hallelujah. Umazi umhlengi wakho ngizosho kanjalo ungaphazamiswa izinto eqisamehlo wakho ubheke uJesu njengomqalisi ngoba usizo lakhe luvela kuye alikho ebantwini. Hallelujah. Ngibatshele ngithi mabafunda ukusikhulekela. Hallelujah. Bangabe ngithemba nabo kimi nabo banamandla uNkulunkulu sinikezile amandla. Mawuvelelwa inkinga uwedwa vuka usebenzise kunamandla adepositwe lapho kuwe. Vuka ulwe nawo amathumbu. Hallelujah. Ngoba mina uzothi mawuthi uyangifonela uthola ukuthi ifoni yami ku voicemail. Engidimuni naye. Vuka uthi ngegama likaJesu. Hallelujah. Devil, you are the liar. Hallelujah. Hallelujah. Uthi omunye umngani wami uthi mama ngithe ngishumayela epulpiti ngisazosukuma uthi kanti kunenyoka. Ngizwile abazalwane bekhuluma ngenyoka. Uthi kanti kunenyoka phansi kwesitulo. Inyoka yakho makagibela epulpiti uthi yoka yasuka yeza straight epulpiti. Yakhwela njoba le stepisi zila yakhwela le stepisi yakhwela nalela ithela ithi jumpela kuye khona uthi wabiza igama likaJesu. Hallelujah. Ngoba igama likaJesu linamandla. Igama likaJesu lingumbhoshongo onamandla abaphephela kulo bayalondela. Uthi wathi in the name of Jesus lenyoka wathi yasheshela mrawo yaphelelwa ngamandla. Waphinda futhi wathi in the name of Jesus bathi yathi gelekethe bayithatha bazalwane bayikhiphela ngaphandle bathatha itshe bayigqoka nabathi bafuna ukuyichisa bathi bathola inyoka ingasekho bekumlimo. Manje siyabonga uNkulunkulu. Ngizwile omunye umama efaka izolo ethi noma ngabulele amadimoni ayafika akudlise usephusheni. Ngamuzwa athi wakhuleka kwathi ngale nto bekadlile yaphuma. Hallelujah. Hallelujah. Igazi lakaJesu lidlula igazi lezilwane negazi lembuzi kodwa igazi lakaJesu linamandla. Uma ingilosi yokufa uma bathakathi beza mawubheke igazi mawulala nawe ngekwakho usibheke ngegazi nasemlonyeni uthi akukho ngiyokudla nasemzimbeni wakho uthi akho spiritual husband eyolala naso ngegama likaJesu izothi mayithise ithi when I see the blood of Jesus I will pass over. Hallelujah. Kimathi akonyana. Hallelujah. Ay bazalwane ngiyabonga uNkulunkulu. Amen. Umphethe kahle. Umphethe kahle kakhulu. Hallelujah. Ay umphethe kahle. Umphethe kahle kakhulu. Praise God. Hallelujah. Ekhaya kunokuthula ngendlela emangalisayo. Ya akubilula ubaba ngasekho abantwana bebe nawe. Ngibona ukuthi abantwana bambazalwane ngalo Omkhuleko ngibona ukuthi nangathi bayajumpa ngivele ngeke uJehova ngithi baba uthe bayazibusiso ezivela kuye. Elithi iBhayibheli ibusisiwe indoda emgodla wayo igcwele bona. Ngathi bazibusiso akuzona iqalekiso. Hallelujah. Hallelujah. Amandla omthandazo. Okunye ke bazalwane engibongayo I'm 70 years old. Cela ngishayile izandla. Ngizokhuluma ngamandla omthandazo. Ngina 70 years angiguli ndaha. Ngiya eclinic ngithi hayi ithi ngiyocheka. Bathi hey wena gogo kanti wenza ngani? Ngoba phela kule age okuyo
izifo kufanele ukuthi ngabe sone high blood soneshukela wena kwenze njani hallelujah bese ngiyabatshela ukuthi yonke mihla emhlabeni yosiphila yonke mihla kufika abafundisi bathi Moepya uyisibusiso ebandleni umyeni wakho akakhonzi manje nathi singabafundisi sifuna ukwenza something ngoba ubaba Moepya uyasibonelela bathi sifuna ukuzokhulekela ubaba Moepya ukuthi angahambi emhlabeni angazananga noJesu bathi sikhulekela kuNkulunkulu ukuthi le ndoda ewusizo kangaka mayingadluli emhlabeni ingazananga noNkulunkulu nangempela abazalwane azange kuphele amaviki amangaki ubaba Moepya wathola iaccident hallelujah wathola iaccident emangalisayo imoto yaba beyond repairs bathi mabembala bathi lo beka driver lena there's no hope kodwa ngathi uNkulunkulu zithandazile incebo zakho enomthandazo ngekuweli phansi umyeni wami angeke azafe ngoba amazophila namazokufa aselimini lakho mawuzovumela uSathane uma bekutshela ukuthi hayi une high blood nawe ovela udonsini yawo ukuthi uhambe sewuhamba nje ukuthi vele bathengile high blood ngoba nasekhaya nabo-aunty babulawe high blood nami kusho ukuthi awuvele ukhansele noma bona empuneni ngothi wena hallelujah batshela ukuthi hayi mina hallelujah uthe i-accident mayifika kwathiwa uzohlala 4 years the way ibheka imali engakhona kodwa wahlala only 4 months Amandla uthandaza yonke mihla
In the mighty name of Jesus, Lord, do things that people said could not be done. As we glorify your name, as we continue, Father, stretching your right hand. In the name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Oh, Kinda, Rasanda Mama Shamo Kinda, Radio Sinda Mama Shina Jesus. We bless you, Lord. We bless you, God, for your presence. Jesus. We acknowledge your presence, Lord Jesus. We acknowledge your honorability. Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. For there is none like you. In the name of Jesus. Blessed the Lord, Shiva Makinda. In the powerful name of Jesus. Thank you, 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 Jesus. Heal us in the Mama Shamoki. God bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. Move around us. Move around us. Move amongst us. Move, Holy Ghost. Mesinda Loshika. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. So I'm gonna back on man. Get come to chase. Amen. See, tell more good about the words of encouragement that are coming from my beloved bishop in the name of Jesus. Hallelujah. I would love to introduce some few people. Ngithanda ukwethu abantu abambalwa. I know we are many, Ngiyazi sibaningi. but I'm just going to introduce the few. Kodwa nje ngithula nje abambalwa.